Mathe omunye ukhafulo sekubolile. Umzukulu uganene nesibona umalokazana. Uyazi ukuthi yindaba mangabulela ebusuku uphuphudla bese lokuphupha kwakhudla ebese kuyaphumelela ngempela ungabi nakho ukuvimba. Uyabona ukuthi uyadliswa kodwa futhi manje umoya wakho ubuhluleke ukuchitha lento oyidlayo wena udle uthi muthapha ngempela uyabona ukuthi udle iphi indlela yokuthi unqobe lento osuke unikwa yona ebusuku ukuthi ukwazi ukuthi ingadleki noma ingaphumeleli. Nina anikuthandazeli ukudla uma nizokudla. Lento engiyikhulumayo-ke iyinkinga ngoba nina nazi ukuthi ukudla ekufanele nikuthandazele ukudla osuke ukunikwa umuntu uma ngabe ungamthembi. Kanti ngisho ukudla okuphekwe uwena kufanele uthandaze ngaphambi kokuba udle, ukubonge bese uyathandaza. By doing that, you are training your spirit to pray over food that you're going to consume, even in the realm. Yabo nje thina abasebenzisa kaningi ngabi befika bethi bahlise ebusuku. Inkinga asikudli ukudla esingathandazanga. Siyakuthatha ukudla sikubeke bese siyathandaza. Baba uNkulunkulu Shembe ongcwele nyazi lwasezulwini, sicela Nkosi ubusise lokudla ukhiphe konke ukungcola nokungahlambuluki okukhona kukho bese sicela kuphilisa umoya nenyama nomphefumulo. Ngesikhathi ngithandaza kanje even ngisho kuphekwe yimina angikwazi lekusuka khona lekukhandwa khona ukuthi uhamba namuphi umoya. Maningi ama-altar-ke la ngaphandle wena ungathi ubole i-rice njenge-rice ulithathe uliqulele but lisuke liqhamuka khona ubukwalo. Uyazini ukuthi bamise muphi umsamo ukuze likwazi ukuthi lidayise lithenge ligcine seliyiphophile umhlaba wonke. So you pray over food. Ngesikhathi ukudla kwakho ukuthandazela mase usukwenzile before udle noma ulele ebusuku-ke ila khona okwazi khona ukuthi mangabe kufika umuntu ekunikeza into vele umoya wakho usufundile ukuthi awuyidli into ungayithandazele. That's how abantu bethola amadliso ngakhona. That's how abantu bethola ichitho ngakhona. That's how abantu benikezwa izizwe ngakhona zingene ebusuku belele ngoba abantu bayadla and imoya yabo vele i-weak lapha kwi-REM ngoba anikuthandazeli ukudla uma nizodla. Bese lowa muntu osuke ekudala, lowa mthakathi osuke ekudala uthumela lezi zinto zakhe ukuthi azize kuwena, uzifundisile ukuthi hambani nifike nimnikeze lokudla ukuthi akakudla bese bemeza igama lakho athi sibani bani idla la mawusudlile ugule lokudla lokhu futhi uzungakunqabi. Na uma ngabe uwiki-ke wena usubona ukudla usuyadla awuthandazi ngani? But lo suke ehamba naye kufanele ubonge lokudla ukubusisa umcelele ukuthi akuhlambulule noma ngabe kuthiwa uthandaza uJesu. Jesu ndodana kaDavide, Moya ongcwele ngicela ubusise lokudla ngamandla akho ngiphe wona aka-Israyeli kodwa ukudla ngubusise. Noma ngabe kuthiwa uyiZLCC noma ngabe kuthiwa ulihanyana kodwa ukudla kuthandazele ngoba yonke into ihamba nama-spirit athize, even ngisho i-darkness nayo inomoya wakhona othize. So if you don't pray lokho kudla lokho kuzoba nenkinga. Pray for food to avoid amadliso eza ebuthongweni masilele. Uthandazele ukudla. In that way
nasebusuku uzothi mawulele ukwazi ukunqoba impi yasebusuku. Lento engikhuluma ngayo mina ngiyayazi. I've seen it, I've experienced it. Ngakubona ukubaluleka kokuthandazela ini ukudla. Thandaza.